Sasho sangena thina esingalali endleleni nanazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Elabasindisiwe libambe inkomfa yamadoda. Kukhuthazwa intsha esimame ngokuzigcina kanti abaseHammersdale bamashele ezempilo. Sanemukelene nabakambombosho omnyama kwindaba ze1 KZN TV eyifunde uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Ibandla labasindisiwe Apostolic Faith Mission kwisifunda saseZululand enyakatho KwaZulu-Natal lela singatha inkomfa yamadoda behlose ngayo ukudingida ngeenkinga zabesilisa ababhekana nazo bengaphakathi emabandleni. Ukwanda kwezigameko zokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane kusukumise nezinye izinhlaka ezahlukene kuleli esifana namabandla ukushumayela ivangeli lokuvikela kwabesifazane nezingane. Ibandla iApostolic Church ngaphansi kwesifunda iZululand lisingathi inkomfa yamadoda ukukhulisana ngezinto eziningi ehholo esikhaleni. So-ke isihloko namhlanje esikhuluma ngaso ukubheka ubudlelwane phakathi kobaba omncane oganiwe nomakoti wakhe kanjalo nomndeni okhona lekhaya abazali bakhe nosisi bakhe kanjalo na bonke abafowabo kufamily ekhona la ekhaya ukuthi wenza kanjani ukuthi umakoti lo ofikayo kuhambe kahle kuyena lobudlelwane bube buhle nomndeni wakhe lapha asalwa khona yena ngale kokuthi umakoti ahlukumezeke ngoba sigwema indlela yokuthi kwasiwe kukhona lapha thina abamnyama kune culture noma ukusasiko impilo okungathi umakoti mefikile ekhaya umuntu wokuhlukunyezwa kanti akunjalo kufanele ukuthi uma umakoti efikile ekhaya athathwe njengengxenye yomndeni wala ekhaya. Udaba lokulwisana nezinkinga zemndeni nokuhlukunyezwa kwabesifazane alisalanga ngaphandle njobela kuleli libhekene nesihlava esibonakala sidlondlobala kakhulu. Omunye wamadoda leli bandla uyachaza. Simelene nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Isu lenkosi lapha kuTimotheo lithi awukwazi ukuthi ungaphatha umsebenzi kaNkulunkulu wena ungakwazi ukuphatha umsi wakho. Lapha akushiwo kuphela umholi kodwa nje wonke umuntu uma ubaba noma ngabe une position oyiphethe ebandleni noma unayo position kodwa ungumholi ukuthi nje usubaba usungumholi. So ke ebandleni siyafundisa ukuthi ke umusi uphathwa kanjani awumhlukumezi inkosikazi wakho. Leli bandla lithi lihambisana inhlobo nesihlava zokudonyezwa kwabesifazane. Kukhulunywa nje ngakho la ngaphakathi kukhulunywa ngama in-laws ukuthi kumele ukuhlele kanjani uma uyinsizwa ukuthi ubudlelwane phakathi kwakho nabasekhweni naphakathi kankosikazi wakho nabasekhaya kini ubudlelwane ukuthi buqhubeke buhlale bukahle. Okushiwayo njengamanje kuthiwa kubalekile ukuthi uma usuyinsizwa ukwazi ukuthi uma usuganwa ngosuku mhlawumbe lo usuqedile umthatha unkosikazi wakho nihlale nodwa ukuze ubudlelwane phakathi kwakhe nomndeni wakho buhlezi bumnandi uma efikile bakujabulele ukuba khona kwakhe nawe kuba izinkinga enibhekana nazo akufanele ukuthi uma wena uxabene nonkosikazi wakho lezo inkinga bese wena uyotshela abakini naye futhi akufanele izinkinga enibhekana nazo ayitshela abakubo ngoba lokho ngisho ukuthi wasenilungisile nina ekugcineni abakini abakukhohlwa ukuthi wake wenzani kanjalo nabakubo ngeke bekhohlwe ukuthi wake wenzani. So kubalekile ukuthi izinto zenu ningazitshele imindeni yenu kodwa nje nibhekane nazo ekugcineni kuze kulunge yonke into. Lengqungquthela ibibanjelwe ehholo lomphakathi esikhaleni kanti amadoda leli bandla abephume ngomningi bawo ukuzothamela lenkomfa yamadoda. Izindabeni ze1 KZN TV kube kuthabana maphumulo esikhaleni. Kukhuthazwe ke intsha kuba ke igcine phinde futhi iqhelelanise nezidakamizwa kanye nobugebengu njengoba sokuqala inyanga yembokodo. Lena ke imizamo inhlangano ezahlukene lokushina kwamasha eThekwini KwaZulu-Natal yokunciphisa ke isibalo sentsha ekhuleliswe encane okuvela ukuthi ke kudla lubi kule ndawo. Izintombi zaselokishini uMashu namaphethelo
zibuthane ndawonye ukuzoba umngxenye yohlelo lokuhlonyiswa ngamasi okuzithuthukisa nokuxwayiswa ngobungozi bokukhulelwa besibancane nokunye okuningi. Le program ithi hlala ngentombi. Isizathu sokuthi senze le program ukuthi sasingafisi noma asifisi ukuthi u-teenage pregnancy ukhuphuke ngendlela osuyona. U-teenage pregnancy wakamashu uhigh. Sase sibiza intombi sihlalisa phansi nomama nomehlo ukuthi cela basilekelele sikwazi ukuthi ungabe usaqhubeka u-teenage pregnancy but leli zinga elikhona alithi ukwehla ngenxa ukuthi intombi kumele zihlale ziyintombi kanje zigcinile ngaso sonke isikhathi kuze kufike leso sikhathi ke la umuntu esekufanele aphume khona. Leli lokishi lingamanye anesibalo esiphezulu sabantu kanti ke iningi lentsha kuvela ke ukuthi ligcina selicula ezidakamizweni ubugebengu nokunye ngenxa ke yohlobo lwempilo osheshayo ephilwa ezindaweni ezingamalokishi. Njengoba namuhla kuqala inyanga yabesifazane omama bahlola izintombi banxusa abazali ukuba ke badedele izingane zibe yingxenye yezinhlelo ezikhuthaza ukuzigcina kufaka ke nezabafana. Zocela la singonomehlo ukuthi sicela abazali bavumele izingane umntwana mangabe kuukuthi uyathanda ukuhlolwa bazali sicela nibavumele abantwana ngoba kuyenzeka umntwana abe nothando kepha mina mzali ngingavumi. Ngicela ukuthi kukhona konke esikwenza uthina bonomehlo nikwazi ukusixhasa ngezikhathi zonke ngoba njengoba senza lo msebenzi lo siwenza ngothando nangokuhlanzeka nangentobeko. Ngiyacela kakhulu bazali beingane ngoba noma siwenza lo msebenzi akukho lapha sithatha khona kepha siwenza ngoba kusuka ngaphakathi einhlizweni zethu. Sicela konke ke esizokwenza njoba izingane zikhona kuthina sicela ukuthi nisilekelele kukhona konke. Lamantombazane azwakalise ukulithakasela lolu hlelo. Siyizintombi siyaziqhenya ngobuntombi bethu kumele siqhubeke siphathe kahle ukuze sigwemeke ezintweni ezithile njengokukhulelwa njengokuba uvanzi etshwaleni seyidakamizweni. Ngithi intombi ngicela ziqhubeke ziphathe kahle cela futhi nabazali kanye nomphakathi wonke usingathe siqhubeke sibe nenhlonipho silalele singalaleli abantu basendlini kuphela kodwa silalele wonke umuntu okhona emphakathini. Guys, ingane la ngaphandle ziyakhulelwa like population ya increase day and day and then nisenzela yona it's very siyabonga. We welcome, like we thank you siyabonga for what you've done for us. Indabeni ze-1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Umphathi waseHammersdale eMpumalanga kwaZulu Natal uholeka imashe nokuthula ebisuka eMagaba Hall yaze ayophetha kehle ngesizwe clinic nalapho bebehambisa khona uhlu lwezikhalazo zabo ngokwentuleka kwabahlengikazi emtholampilo yasendaweni nokwentuleka kwemshanguzo nokungatholakali kwezimoto zezimo eziphuthumayo ama-ambulance kanye nokunye. Olilungu lomphakathi uBrightman Hlongwane uthi sesiside isikhathi bekhalaza ngalokhu kodwa bashawe indiva ziphathimandla. Le mashi bisuka eMagaba yaze ke yayophelela eHlengisizwe clinic nokuyilapho umphakathi ufike wadlulisa khona uhlu lwesikhalazo zabo. Amalungu omphakathi athi ke abamba ulayini abade bengalitholi usizo lwezempilo ngesikhathi ngenxa yokushoda kwabahlengikazi kungesibo ke kubodwa abahlengikazi kodwa nemithi nayo ibuye ingabibikho usizo abalitholi ngesikhathi. Kudala sathenjiswa isibhedlela kudala sathenjiswa ukuthi bazosinikeza onesi kuzo-edonesi labo onesi abakhona njengamanje abakwazi nokuyelantini ngenxa yama-queue asukela. Iy'ngane zabantu zisebenza into ongayazi exakile zize zilwe nabantu balwe nazo kanti ba-understaffed. Odokotela bekho ufika la iclinic futhi ufuna imithi ayikho imithi so lesimo le akusebenzeki. Umphakathi oseMpumalanga unakiwe ingakho sithi sidinga isibhedlela sidinga insiza zisebenza isibhedlela sidinga kwandiswa staff sala isibhedlela eclinic sidinga kwakhiwa nesibhedlela ke sisha lesi kudala kathenjiswa sona. Lo hulumeni uyathembisa kuphela awudeliver. Njengamanje sebehlangene nalabo abahlengane nabo ngqabe enkulu iTNU abadeliver lutho. Siyadinga ke ukuthi sibone isibhedlela sakhiwe yilokho kuphela kusilethela. Kwesinye ke isigameko
bathe kwaze kwashona umuntu belinde iambulance ingafiki ngakho ke bafuna umnyango wandise isibalo sama ambulance kule ndawo njengoba ke lo mphakathi ubuye uphoqeleke ukuthi kuhamba amabanga amade uya esibhedlela esikude bafuna ke nomnyango olusukumela udaba lokwekhwa kwesibhedlela eselokhu bathengiswa lona eminyakeni eminingi edlule kodwa ke akwenzeki lutho. Into esikhala ngayo la eHammersdale eMpumalanga ehlengisizwe inkinga yama-ambulance ama-ambulance awekho useshila uJafta Malinga ama-ambulance asinawo la last year kwafa umuntu ngesizathu sokuthi ama-ambulance awekho umuntu yafika la ugwaziwe kwaphoqeleka ukuthi umuntu alale la kwaze kwashaya kwafika ngo6 emini ntambama kwaze kwafika ushawu 4 ekseni umuntu washona ngenxa ukuthi ulinde ambulance ayikho so siyasidinga isibhedlela eHammersdale because abantu bale Hammersdale basuka la bay Arkhan bay Marani Hill. Sihlangana nomphakathi namhlanje ngokuzokhalaza ngendaba yesibhedlela esaqala ngo1997 ubaba Sanibingelela ke emphakathi uNdebele esewupremier ubaba uMkhize esewungqongqoshe wezempilo sizobuza ke namhlanje kwabathunyelwe ungqongqoshe ukuthi isibhedlela eMpumalanga sakhiwa nini iprogram efana nalese isupport iclinic le esinayo onesi baedwa nini imithi sithola nini ephelele amaphilisi siwathola nini ephelele ama-ambulance endaweni yethu agcwalisa nini njengoba engekho. Uhlu lwesikhalazo lube selamukela uJabulani Mndebele obemeleke umnyango ukuba kazolalela ebese ke amukela lolu hlu. So ngihamba nabanye abaphathi be-district la namhlanje nabaphathi besibhedlela thina ke sithunyiwe abantu abathunyiwe bafike bathathe lokho abathunywe kona bonikeza lo bathumile so sizokwenza lokho umhlonishwa usicelile ukuthi asize sizothatha imemorandum konke lokho kureziwe la impendulo seziyobuya zibuya ngomhlonishwa. Istabeni ze1KZN TV nginguSamuel Sonqulunga ngiseHammersdale. Asithi ishelele itolo nenabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Elabasindisiwe libambe inkomfa yamadoda. Kukhuthazwa intsha esimame ngokuzigcina kanti abaseHammersdale bamashele ezempilo. Umasipala eNewcastle enhla nelikaMthane ugoqeke inyanga yabesilisa ngokuhlanganyela nabo kwimbizo ngaphansi kaWard 16 nokuyilapho kwekusingathe khona uhlelo lokuqoka abazohola kwisibaya samadoda kule wadi. Usomlomo lomasipala uthi ke bazoba ke neigca kuona wonke amawadi lapho kuzohlanganyela khona abesilisa bacobelelane ngolwazi ukusiza ezimeni ababhekene nazo. Usomlomo kamasipala eNewcastle uMntwana uThengamehlo Zulu uthi kubalekile ukuba amakhansela ekwazi ukuba nezigceme lapha amadoda ezohlanganyela khona njalo. Lokhu kwenziwelani nasi kwenzela into eyodwa sithi amakhansela awazame ukubiza lemhlangano yabantu belisa because inkinga esibhekene nayo noma kuma TV noma khuluni noma kuthiwa kukhulunywa iGPV. iGPV lena ithinta kakhulu abantu besilisa. Ngikhumbula kahle izinyane lesilo ebesifisa nalo ngesinsikhathi kube kuthiwa behleleke kahle libe khona umntwana inhlanganiso oyena obhekelene kakhulu lezinto ngoba uyawukhumbula umdlongobane isilo lesesibuzileyo sake sakhuluma kudala ukuthi mina ngiyabona kuyenzeka konke lokhu kwentombi ngoSeptember nawo kodwa abantu besilisa uphinde waveza ukuba abantu besilisa kufanele benze ngendlela abafundiswa ngayo emakhaya. So sizokhuluma into njengalezo ukuthi nabantu besilisa abakhuthale phela abenze zonke ngoba sifundiswe kahle emakhaya. Uyazi ngithi mina izintathu yabona ibhodle lezulu limi kathathu lithi 1 isikole sasekhaya 2 isikole sasesikolweni kuyofunda 3 uhambe inkonzo ka Sunday school uyabona na uphethe lezi zinto zontathu you'll never go wrong because lapha ekhaya ufundiswe kahle esikoleni ufundiswa kahle
esontweni noma ngabe yiliphi ufundiswe kahle ibhodi lima ngemlenze emithathu manje nasingafunda lokho singamadoda atshenwe lokho amadoda hayi I will never go wrong. Kanti ikhansela lewadi lithi kuzokwakhiwa indawo lapho abantu besilisa bezokwazi ukuxoxa njalo ngezimo ababhekana nazo. Mangabe nje umuntu wesilisa ukhuliswe ngokuthi indoda ayikhali. Indoda iyabekezela, indoda iyaqinisela. Lokho kugcina kuhamba kuphazamisa ukuhlala ekhaya kuyifamily. Kuphazamise ihealth yomuntu wesilisa. Because uthola ukuthi umuntu wesilisa unokugula lokunini ningasabi ukuthi nikiyele kogayini nani nixoxisa kodwa umuntu wesilisa afele nje phakathi athule nje engekho right angaye emtholampilo ngesikhathi ethi uphuthume emtholampilo ethola ukuthi umonakalo sewumkhulu kuyena. Lolu hlelo ke luhamselana nokukhetha iforum eWard 16 ikhona nje lamadoda la azobe ehlangana khona inyanga nenyanga. Senzelani ke ngalelo hlelo? Senzela ukuthi mangabe kwenzeka nje dadewethu ngenze nje umzekeliso mhlawumbe umama uhlukunyezwa ubaba uhlukumeza umama ekhaya. Ubaba inayo indawo la azoya khona afika axoxe. Kodwa lokho esikwenzayo sikwenzela ukuthi obaba babe nayo indawo la bazofika bakhulume khona ngoba kungenzeka ukuthi okuhlupha ukhumalo uNdwandwe sewakwadlula kona. Kubi kuthobeka dlala ezindabeni ze1KZN TV kaWard 16 eNewcastle. Izakhamuzi zakwaNcazolo emabheleni ngaphansi kamasipala waseMzumbe ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya seyishaya amaphakethe zaqongelela imali yokwakha umgwaqo osesimeni esingagculisi. Lezi zakhamuzi zithi seyichithe inkulungwane eziyikhulu zamarandi zizama ukulungisa lo mgwaqo ngoba iziphathimandla ziyagoloza ukulalela izikhalazo zabahlali. Umphakathi wakuWard 2 weNcazolo ogwini oluseningizimu neKwaZulu Natal uthi kawusenathemba kuhulumeni ngoba luyamehlula udaba lomgwaqo kule ndawo. Lo mphakathi uthi usungamane ukhalelwa amasongo kasigonyelwa ngoba ngeke uyeke ukuzibambela mathuba. Esize ngako lana silungisa umgaqo ngokuxakeka lana sihlulwa ngisho ukwenyuka lemgaqweni ngokubuka ingozi sike decide ukuthi asizame sithenga osamende sihlanganise imali sizixovele sizikhonkele umgaqo. Ungahambeki lo mgaqo nami ngangakazalwa kungahambeki kulo mgaqo njengoba sengiyingaka nami ngifike nomkhulu beyilwa indaba lo mgaqo singasizakala kwaze kwayovotwa kwangathi sosizakala from 1994 hayi bangangena ngisho amakhansela ayawasiza ngalutho kulomhlaba. Sesizinikele lana ekutheni sesingaboshwa masiboshwa ngendlela esinenkinga ngayo ngoba ubona sinanentambo kagesi la kaNcazolo siqale sazidonsela ugesi onzima kabi ekufike ngisho Eskom waxakeka ukuthi labantu benze ngani sazidonsela ugesi onzima ngoba nogesi besingenawo lana kuthiwa kubulawe inyoka makwenziwa ugesi ngisho ezikoleni la bengekho ngisho ugesi ima ungene manje ugesi ngicathi unyaka wesibili ugesi ungenile la hayi ke angisakhuluma kwamanzi namanzi asinawo angeni ngisho ivaterikani kusho bona bakamasipala bathi umgaqo mubi uzolungisa ubani umgaqo mangabe umubi kubona bona baphinde bona bangawulungisi. uDlamini uthi abasenalo nhlobo ithemba kuhulumeni ngoba awukho umnyango abangawungenanga befuna usizo. Sesize sagive up ngokwahulumeni kangangoba kunane izithombe esibasendela zona yabo izulu malinetha njengoba kuzothwa sihlobo imoto lazenyuka ngokuphushwa abantu sibasendele kaDOT izithombe siphusha imoto amakhumbi la kodwa hayi abayithatha inotice indaba yethu. Sike sikhalaze sinokhe ka transport sike saya nje sakhe ikomiti elile ka transport safike sakhalaza ngalomgaqo kufika ngathi sosizakala hayi lutho singasizakali siphinde siyokhala sikhalaze eMzumbe kamasipala wethu. Umasipala wethu waseMzumbe uvela uthi lo mgaqo kwaDOT abangeke bakwazi ukusisiza bazoqala bayocela kodwa namanje akaze kubuye impendulo. Kanti elinye lamakhehla kule ndawo lithi njengoba kubhekwe kukhetho lohulumeni wasekhaya alifune kubona umuntu ekhankasa kule ndawo ngoba basebenzisa izibonelelo zabo zikahulumeni ukulungisa izinkinga eziqondene neziphathimandla. Ngoba nowasovota ungakuzizela
ulozokhankasa ngoba vele asenze lo hlanganisa iminyaka emingaphi manje kuvotiwe cabanga kuya ku40 manje sekuthi ke mase siqedela kube khona ingane ke zidla kangcono kumanje nje zidla ngokusokola izingane zethu abazokula. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngwancazolo. Umsunguli wenhlangano ihlala Foundation okungunana Khumalo uthi ke ziningi indlela ezingenziwa ekuthene ke kugwenywa ukugula kanjalo kwabantu abadala abaphila nezifo ezingamahlala khona okuhlanganisa nokuzivocavoca. Ekhuluma nabezindaba uMashobane uthi intsha kumele iqinisekise ukuthi abanakekela abantu abadala ukuthi ke asebephenduke izisulu zodlame lwasemakhaya. Ukuzivocavoca enye yezinto eqhuquzelwa kakhulu abomnyango wezempilo. Ogogo abasuka ezindaweni ezahlukene basabele kuyikhwela njengoba nabo besivocavoce ngokuthi babe nemidlalo yebhola likanobhutshuzwayo ukunyakazisa igazi. So siyajabula kakhulu ukuthi kufikile ogogo abahlukene beqhamuka eThekwini, abanye baqhamuka eSikhawini, abanye baqhamuka Ogo, abanye baqhamuka egama lakhe bezosixhasa namhlanje. Sethemba ukuthi njengoba siqalile inhloso yethu enkulu ukuthi sizikhiphe si healthy ngoba sesigugile, siyahlala emakhaya, siyalala, siphathwe nomkhuhlane. Ngaphandle kokunyazisa igazi, lemidlalo inika nethuba kogogo ukuba bakhulume ngezinkinga ababhekana nazo emakhaya esithinta ukuhlukunyezwa kwabo. Yebo, siyathemba ukuthi nje ngempela uma ngahle kuqhubeke kahle kuzohamba kube nathi naso isikhathi lapho esenza gender based awareness through imidlalo yabo yogogo ngoba ogogo bayahlukumezeka. Uthola ukuthi mhlawumbe ekhaya uhlala yedwa, akekho umuntu axoxa naye, ingane iyamhlupha, ifuna imali, akekho umuntu azoxoxa naye ukuthi angaphuma kanjani kuleso simo. Kanjalo nabo ogogo abebeyingxenye lemidlalo bazokalisa ukuyithakasela kakhulu ukuba ingxenye yayo njengoba bethi kuningi abakuzuzayo kuyo. Ukuba ingxenye leqembu ngiqale ngo2023 ngikubone kuusizo kakhulu esikakhulu kuthina bogogo ngoba selula imisipha namathambo nobo ukuzwa kubhlungu sesizizwa sifresh nje, sifresh, sidlala kahle impela. Ukuba kuyangami bengizoqhuquzela ogogo bonke ukuthi mabasukume bangene kulomkhakha ngoba iBP yehlika, ushukela uyehlika, amathambo aqala phasi abe fresh nemisipha. Uba bekuyangami besizongena sonke ngothi lwethu siwogogo. Ngiqala ukudlala ama Golden Games or ukudlala nje nabantu abadala isoccer ngo2023 when I turned 60. Inhloso yami ngokudlala ukuthi ngihlale ngihealthy ngoba siyazi ukuthi ukunyakazisa umzimba kusigcina si healthy nokuthi singangenwa kalula izifo lezi ezihambisana nokukhula nokuthi noma zisingena sikwazi ukuyimanage kalula. Enye ke inhloso yami noza kwethu ukuthi sidlale ukuba nje isibonelo kwabancane ukuthi isport go hand in hand nesikole ngoba senza ukuthi umqondo uhluzeke whatever career oyithuzayo kodwa mangabe uparticipate na kwisport uyaqaqeka ukwazi ukwenza nezinye izinto. Lemidlalo ibihlanganisa amaqembu ahlukene asuka eMzumbe naseThekwini kanjalo naseSikhaleni. Izindabeni ze1 KZN TV kube kuThabani Maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sithi ishelele itolo nanabesitulo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo izona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Elabasindisiwe libambe inkomfa yamadoda. Kukhuthazwa intsha esimame ngokuzigcina kanti abaseHammersdale bamashele ezempilo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu18.20 kuyidola laseMelika, belungu 24.03 kupondo yaseBrithani, lengu 20.80 kueuro yase-Europe. Igolide lona belungu $3,291.97 ounce, ukuthi intongolo engahluziwe yona ibingu $71.70 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Umgadli weqembu labafana besitayile eMamelodi Sundowns uIkram Reyners wotha kubomvu ngokuzitshwa kwakhe ngesikhathi keqokelwa ama-PSL Awards ekubeni kezibona enze kangcono kunabaningi abasemncane keyahlukene. Lo mgadli oneminyaka ngama-29 29 ujoyine iSundowns ngaphambi kokuqala kwesizini edlule wayishayela amagoli angama-24 kuyona yonke imqhudelwano. Wakhela noza kwabama amanye ayisishiyagalolunye nakuba amagoli ali-14 kulawa amanye washaya ku-Betway Premiership nalawa kayishiyagalolunye awakheloza kwabe ukwenzeke kwiligi belingekho ke igama lakhe emnxeni obekuqokwa kuyona abenze kahle kwi-PSL. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kaNdaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amampondo ayisaba ukehlela. Kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.